Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde ke phela uklickele o bell for ama notification. Sengiphinde ngabuya ke funa amathiza omkhokha akuloke leli viki esikulona. So lapha kumathiza kuvela ukuthi ke uSiphamandla uzokwamukela uMamzobe ebandleni njengoba kuMamzobe ade ezoxolisa. Baphinde baveza ukuthi uMamzobe kunezinto okuzomela azenze ezenziwa ngabantu abasuke bonile lapha ebandleni. Uzobe ke sengena eklasi and izinto ke izobanzima for yena. Baphinde baveza ukuthi uMamzobe kuzomela eyoxolisa kubo bonke abantu akabonile. Ngidlule baphinde baveza ukuthi ke uDifa uzoqinisa inhliziyo yakhe ngodaba oluthinta uNobuntu. If ukhumbula kahle ke mbukeli uyakhumbula ukuthi uNobuntu wahamba ke ekhaya kubo bengazwani nobaba wakhe. Ngiphinde ke futhi ngidlule babeke sebeveza ukuthi ingane kaNdlovu uSibahle uzoyithanda ke impilo ephilwa uNobuntu. Bazobeke sebezwana yena ke uSibahle benaye ke uNobuntu. Ngidluleke mbukeli ngiye lapha kwindaba ethinta uMabusi naye ke lapha uNokubonga. Babeke sebeveza ukuthi uMabusi uzocela kuNokubonga ukuthi ke shade lapha nomvelase uSiphamandla uma ke yena engasekho emhlabeni. Bengike ngayiveza ke le kwenye ke ama video and ngiyathemba ukuthi ke maybe abanye benu bayibonile. So aphela lapha ke mbukela amathize ethu ngizophinda ke futhi ngibuye namathiza ngoMay izinto ke nje okumele ke uyilindele lapha kuMay. Uyazi ke mina ngihlezi ngikhona for wena. Ngicela ke nje mbukela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.